Siswami sina sizokhuluma nawe la Ngicela ngicisha lento le. Unje vele. Unjena nje vela kezwa akalaleli ayikho into engayikhuluma ngayo. Yikho nje ngize ngafuna usizo lwenu. Usungihlule yini nje usungihlule. Siswami uma wakho. Abantu bakubo kaMkhonyane nisatholana kodwa naye uMkhonyane. Yabona nje mawuzongikhulumisa ngendaba kalowo ke nje ubaba kaAyanda mina 1 ngihleze ngimbambe emantombazaneni ngilokhu ngimxolela nginganitsheli even sisathandani ke vele bengihleze ngimbamba namantombazane ngimxolela ngimamba namantombazane ngimxolela ngagcina nami ngiphuma ke kuyena leyo mali ke shutha bayifune kuyena phela ngaze ngimcele futhi ukuthi akazongilobola angimcelanga ke nje bayifuna kumina phela ngoba uyamukelwa yimina. Mina ngenze njani ke mina? Ngoba iyafunakala le mali. Angazi nami uzokwenza njani ke. Futhi kwakuleyo mali ke nje abazokufuna yona wema kuba uyazi. Ngangimgcwaliselile mina kuleyo mali. Ngangimgcwaliselile wakhipha u5000 u10000 wonke imali yami leyo. Uyafunakala imali even nami yayingaphelele ngaze ngathatha iloan ngigcwalisa leyo mali. Wala Mzansi reality story igama lami ke umthokozisi utshitshela amajongosi into abayikhonja bakhe ngelinhlu namhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi bathi uskindi esincane esigqokwa ingane kuphela umuntu omdala akasigqoki wasiqoka sizomxeka vele wenze nje uthinte lenkinobho engezansi uvele usubscribe ukuze uthole konke amavideo anohlonzo. Namhlanje ngivakashele uma wami ake simuzwe udaba lakhe uthi njobe engibizile ukuthi inkomosi awuphuthumuze ngala. Mami ngicela ubingelele kuMzansi reality. Ngiyabingelela kuMzansi. Ngize ngodaba la engilibhalelile ngokuhlushwa indodakazi yami. Ngihluphekile la indodakazi yami kwafika abakhongi bezoyicela nenkomo nembuzi. Hayi kwaba kuhle basuka lapho bahamba. Mase sebehambile mayifika yafika yathi angiyithelela yonke imali. Ngayithatha le mali ngayinikeza le ndodakazi yasuke lapho yahamba. Manje umlingani uyafona ufuna silethe impahla. Sengifonela indodakazi ngiyayibuza ukuthi basathandana noMkhonyane. Ithi ma kuyale. Ngase ngiyicela ukuthi ayifikeke ekhaya sizobonisana ngale mali ukuthi iyayenze njani. Ngoba ufuna ngihambise hanjiswe impahla emzini. Manje indodakazi yami ithi imali iyayisebenzisa. Angazi ukuthi iyayisebenzisa kanjani. Ithi sazokhuluma noMkhonyane icele enye imali. Ngithi kanjani nibe nithi anisatholani kahle noMkhonyane ngoba kufunakala kuhanjiswe impahla zibuyiselwe emuva. Manje ngisenkingeni nale ndodakazi yikho ngibhalele ezwi kuMzansi reality. Okay mawami ngifuna ukuthi udaba lakho licaciseleke nakumbukela ekhaya. Ngiyakubona uyachaza undodakazi wafika kuzocelwa ne usho njalo ne. Yebo. Angazi ngizubala nenkomo inkomo nembuzi kwakuzokhokhwa futhi naye khokhelwa kwakuzogeziwa umuzi kuhlawulelwa ingane umzukulu. Okay ngiyazwa. Abakhonyana bafika bashiya inkomo nembuzi base bephinda futhi bashiya 15,000 undodakazi wasewucela ke emva kwabakhongi wahamba ke ngangamazi ukuthi uye kuphi. Njengamanje ufonela ubani wena? Njengamanje ngifonela umlingani wami uma womfana ukuthi uma kaMkhonyane ukuthi ngiyamfonela siyafonelana sizoyiletha nini impahla. Okay. Sekufanele manje nina nibuyisele impahla. Kuwona lo 15,000 nithenge kuwona. Sithenge ngawo. Undodakazi usethini ke ukuthi imali usethakasenawo wawusebenzisa. Uthi usezowutsheleka kuMkhonyane ngithi kanjani kube kuyimali eyiqhamuke kuMkhonyane. uMkhonyane uyalazi lolu daba ukuthi imali ayikho mawubuka. Manje mangithi ngiyamfonela ngimtholi kodwa ngisathe akake efike sizobonisana ekhaya ukuthi wayenze njani le mali. Okay mawami njengamanje wena ubufisa ukuthi kwenzeke njani ukuthi uhlale phansi nondodakazi ukhulume lolu daba? Yebo bengifisa ukuthi njengoba ngibhalile ukuthi indodakazi akasondele eduze kwami kwesikhulume lolu daba ukuthi imali yabantu siyihlanganisa kanjani.
Okay, umama usehlelelo ovalweni ngenxa indodakazi yakhe yafika izocelwa yayisikhangeza imali ngale emakamerweni yathi ilethela yonke le mali. So leyo mali ubuke ngazi ukuthi usayisebenzisa undodakazi. So umama ufuna ukwazi ukuthi iway forward njengamanje ngoba efonelwa ngale emzini ukuthi akabuyise ukuthi bacela idate angithi bacela idate manje ukuthi kulethwe impahla. Into asifisa ukuyazi ukuthi indodakazi nakho ngifonela ngabe kusahamba kahle phakathi kwakho nomkhonyana uyale kuyale kusho bani indodakazi. So umkhonyana ulindele impahla balinde ukunquma idate. So asizama ukuthola udadewethu ke simuze ukuthi uthini la ekhona imali umama ukuze lala ubuthongo ngoba phela laba sibuye sikhumbule banoshukela no BP bayasaba ukuthi hey mhlambe kofunakala amalobolo ngeibhamu kofunakala le mali ngeibhamu. So usisa kenza ubulungiswa ekhulula uma wakhe ngambulali ngenhliziyo. Mama wami asabe songena lapha emotweni sikhulume lento yethu sobabili sobe simbheke udadewethu. Alukho usuku engilithanda njengolesihlanu kaEasyBet ngoba bakunikeza up to 150% kwi-first deposit match yakho. Lalela-ke ayikho into elula njengokuba ingxenye ka-EasyBet njengokuthi nje ujoyine khona ngoba usebenzisa nje i-link elapha kwi-description futhi mase uhlangana neform ugcwalisa iform kalula nje kanjalo. Emva kwalokho akuna-deposit efunakalayo and usebenzisa nje our promo code akungumzansi 50 wenze sure ukuthi ufaka in capital letters. Mawudliwe u-EasyBet ukubuyisela 15% emalini okade ubheje ngayo. Okubaluleke nakho konke ilokho kufanele ukubambe. EasyBet awujoyinwa futhi awudlalwa abantu abaneminyaka engaphansi kuka-18. Make sure ukuthi iminyaka yakho qala 18 yaphezulu. Uma kuphela inyanga uyafika noma nje umuntu Angisamtholi nje. Akasabonakali nje asatholakali. Noba sebeshila uthi ikho la. Umuntu engena ngomnyama nje. Yebo ma, uyaphila sisi? Uyaphila mfana? Siyaphila. Yebo, sifika noma wakho lana siyacela abantu usingenisa ngaphakathi. Noma sesifika ngobumnyama nje siyaxolisa. Indaba niyaphi noma manje uyazi sisafonelana? Ngiyacela ngicela usidedele singene ngaphakathi. Hayi ngeke ngikwazi. Ma indaba engani phela wahamba namalobolo. Hakusho ukuthini kwakwami phela Bafuna ngahamba i-date. nani ngoba ungilethela amakhamera nje ma. Asikwazi ukuthi sibuke omakhelwane kanje. Hayi shuthi bazonibona ngoba No phela inkinga kuzohlambazeleke wena manje thina sizama ukuthi sibalekele khona lokho dethiwa ngithi siyacela usidedele sihlale phansi. Ayibonke. Sengiyihlaya ngisho nangala komakhelwane ngenxa yakho. Ngiyihlaya. Awulaleli. Singayikhuluma eminyango. Siyacela usidedele singene. Awulaleli sivulele la. Okuwesike nje ngiqhamukela nabantu wami namakhamera mhlawumbe mina ngakubukisa kancane mina ngizobuka izwe lonke wena ungalaleli yikho ngize ngenza kanje na ulaleli ngicela sivulele sisi awulaleli uhamba nabayi la endlini ngeke ngize ngikwazi kuzokwenza kanjani ke sisi angazi phela uzongitshela yena onilethile ngeke ngikwazi kodwa mina ngizofuna ungamvulisi ngenkani sisiwami siyacela ungangibulalela igate imali ethini besifisa ukukhuluma nawe sihlale phansi masihlala phansi sivulele ngiyacela ngiyangeze nikwazi ukuhlala lana futhi nama kukhona ke nje futhi kwami la uzongibulalela khona igate labantu angazi angithi angikutholi nasefonini angikutholi nasefonini ngicela usidedele dadewethu sihlale phansi noma kuphume ke sikhulume lapha ngomnyango ke makuthi ke uthi singangeni ngaphakathi ngiyacela ngene wethu kumayelana nani vele ngoba ningizela namakhamera nje wesikhathi ngifikana namakhamera ubuyika bani mntanami khona lapho uzokwenza ungalaleli ngakushiya nje ekhaya emzini ungalaleli awulaleli siswami uma usechaza ukuthi kumayelana namalobolo asifuni ukuthi ngathi ngizongidlalela isicefeke nje manje lokho ningincenga phela ubuhlaza bona lolo ubuhlaza nje bonke lo masekunjena sengiyayibona ubuhlaza nje bonke lo cha umama usicelile ukuthi size bonke lo udalela mina ke phela manje chaos angizili kuzodala ichaos mina kuwe mina ngizokhuluma nawe ngesihle ngifike noma wakho kulungiseka isimo iqhubeke impilo hayi ngizoke ngiyize ukuthi ngizanazi ningangena kodwa nje amakhamera mangicishela amakhamera ke nje first mhlawumbe nizokwazi ukungena la endlini hayi siswami ngiyacela ukuthi sikwazi ukukhuluma ngesitsheno wena lokho siswami sina sizokhuluma nawe la ngizenzela ngisho lento le ungangibambi bandla ungangibambi
Mama, unje vele. Unjena nje vela akezwa akalaleli ayikho into engayikhuluma ngayo yikho nje ngize ngafuna usizo lwenu Siswami uma wakho lo uzosibulalela into yokusebenza manje siyasebenza la thina siqopha abantu thina la cela umfakile phela siyasebenza thina nje ngicela ningisizeni usengihlule lalela siswami angizile ukuzodlala la yabona mina angithandi ayikho into esiyenza Banothanda lama camereni ngizocela ningicishele wona ngoba ngizohamba ningasawaphethe serious siswami ngicela ungilalela i-right manje i-right izomya pick up yamthola lapha emuso. Okay, lalela siswami angizile ukuzodlala la. Yabona njengoba ngila siyasebenza thina. Njengamanje uma wakho usibhalelile la ngenxa yesenzo wena wasenza. Uthi ngenzani? Wena wenzani wena mawucabanga Hayibo ngenzanga lutho. Mama ngicela ungitshele lento ngicela umtshele lento wathatha imali yamalobolo emva kwabakhongi. Yes, wenze njani? Kwakuzolotsholwa bani kanti? Okay, azolotsholwa ba? Awuthi ngimela. Kwakuzolotsholwa yena yini uma? Siswami ngokwesiko ilento uzani English umama noma ubaba maye khona. Then Wena wenze njani? Wenze njani ma wayithatha imali wenze njani? Wayithatha ngenkani yakhe wahamba nayo. Wathi bekuzolotsholwa yena. yebo kwakuzolotsholwa mina ke manje vele. emva kwalokho angisamthole engcingweni. Yebo. Siswami mama ngicela umtshele ukuthi njengamanje bayakufonela abantu. Bayangifonela ke ntombi. Abantu bakubo kaMkhonyane nisatholana kodwa naye uMkhonyane. Yabona nje mawuzongikhulumisa ngendaba kalowo ke nje ubaba kaAyanda mina 1 ngihleze ngimbambe emantombazaneni ngilokhu ngimxolela nginganitsheli even sisathandana sisathandani ke vele bengihleze ngimbambe namantombazane ngimxolela ngimamba namantombazane ngimxolela ngagcina nami ngiphuma ke kuyena leyo mali ke shutha bayifune kuyena phela ngaze ngimcele futhi ukuthi akazongilobola angimcelanga ke nje Bayifuna kumina phela ngoba kuyamukelwa yimina. Mina ngenze njani ke mina? Ngoba iyafunakala le mali. Angazi nami uzokwenza njani ke. Bona ke Futhi kwakuleyo mali ke nje abazokufuna yona wema kuba uyazi. Ngangimgcwaliselile mina kuleyo mali. Ngangimgcwaliselile wakhipha u5000 u10000 wonke imali yami leyo. Uyafuna imali even nami yayingaphelele ngaze ngathatha iloan ngigcwalisa leyo mali. Ngaze ngathatha iloan ngagcwalisa leyo mali nami. Hayi ke yena nje wayikhipha u5000. Thina bazala sikwazi lo. Futhi mhlawumbe ngingazama nje ukuthi ngimbuyisele lo 5000 ke yena. Futhi nawo usazocela kuyena ke. Kanjani? Hayi angazi phela. Nithi bona abayifunayo. Mina yami ngeke besayithola kodwa u10000 wami. Siswami. Ngangivele ngimgcwaliselile. Okay, right. Angizile ukuzodlala la. Angidlali uyangithola. And nami ngifuna sisebenzisane mangikhuluma ukhulume sidedelane ukukhuluma ne. Uma wakho ngibizile ukuthi ngizomsiza ngenxa yokuthi kwenzeka isenzo senzeka ngiyazi ke umuntu ongenazi inkinga uyazi mhlawumbe umama ongamthemba ukuthi imali uzongakwazi ukuyibeka wena wanika imali umkhonyana wakho afika ngangamthembi vele wayezohamba eyiphuza nje wayezohamba eyiphuza ngicela uma usukuhlambalaza umzali wakho kanje anginandaba ngokusala ngikhuluma kwenzakala ukuthi ngiqambela yini ngiyaqambela sisi wami ngizokhuluma nawe ngesihle mina ngizwe uyangizwa ukuthi ngithini nawe ngathi uzongincenga ke ngizokuncenga impela ngoba vele uma wakho ngicela ukuthi engaluvikela amaphutha akho yes siswami musukhuluma into wrong umama nangu uyasho ukuthi wena wafika abakhonyana bafike bashiya imali thema beshiya imali wena uyikhangeza uthema uyikhangeza ungilinde phela cela ungilinde wena wayithatha imali wahamba nayo njengamanje bayamfonela uyafona umlingani uyafona umlingani wabo uthi ucela ukuthi kutholakala idate nibize nizoletha impahla sebelungisile ngale lento sesiyibuza ke njengamanje imana ngilinde wena ngicela uphumele obala musu uthi umkhonyana nisathandana cela uphume ube straight ngaphambi ukuthi ngiqale udaba nisathandana nobaba wengane noma kunamathizethize ngoba phela ngeke vele ethi efone ngala kuthiwa kulungisa udaba lakho hey ngisathandani nalo uyazi futhi naye ishinto eqoqondini anisathandani yebo uyazi naye Buyisa ke imali yabantu kimi kuze befike beyithole la kumina njengokuyithatha kwakho angazi ke lo mali nizoyithathaphi ngoba mina ngitshela ukuthi ngizozama nakhona I'm not sure ngizozama u5000 lo waye ukhiphile u10000 kwako wami la khona ngaze ngayoboleka iloan ngicela khona ngoba sikufonela singakutholi nje bengisadla yona imali yamalobola nje iyabuya ke manje ngiyayidinga njengoba ngiphathele izingane ngifuna izizwe wemama into engizoyenza ngizokunika umtshele lo mlingani wakho umtshele ukuthi ngithena uzothola u5000 nawe tshela umkhonyane ebuyezela njengokuthuma mina vele ngizomtshela lo ukuthi nakho kini kufuneka imali angazi kufuneka yiphi ukuthi khipha ke lo mali ekini u10000 wami
ubuyise kimi nguye uphi uma uzoyibonela ukuthi uzowenza njani uzohambe uphuma wakho yini wavela kwakuyimali yami leyo. Okay, lolu daba kulona kudaba olula wembukeli wami. Umama uyasho ukuthi akazi basathandana yini ke indaba ezithandana ngisingayingeni kakhulu. Kodwa lento ifaka imali umama usabuthi usengcupheni uyafonelwa ngalana kuthiwa akabuyise abalethe imali abalethe impahla. Umama wazi ukuthi yonke into ise right ngala nangu sephumela obala ke udade wethu. Shuthi into ekufanele yenzeke lana kufanele kwenzakaleni. Kufanele kuhlanganise wena nabasemzini ixoxo lento. Uyenzani lapho? Kana kufanele ilungiswe phela lento ngoba umama uyasaba umama wakho nje. Ababuze kwindodana yabo ayi mina. No, mina ngibona phela mina bakubo. Siswami, usale kufaka wabo abazali enkingeni manje. Yabo udade uma wakho usenkingeni manje. Angithi ibona abayingenisayo phela. Ubhizi ufonela womunye umama manje ubhizi umtshela ngendaba yemali eyalethwa indodakazi yakhe eyalethwa indodakazi. Ungenaphi yena lo mama kanti balungiselela indaba ukuthi wena uzogana lapha. Kwenziwe njani ke thina? Ugana kanjani umuntu ongasathanda? Sathandani mina nalowo. Awuphoqelekile vele ukuthi uthandane na. Inkinga uma usabela impilo yakhe manje ukuthi ubhizi uyamfonela. Uma ngizomzamela u5000 aphindisela u5000 wendodana yabo ke le abayayukhiphile. Okay, ukuthi lolu daba embukeli wami akekho umkhonyana. Nakhona I'm not sure. Ubufakazi omngako manje. Ngizosela kwasami. Asinakho ubufakazi ongako ukuthi ngempela babebolekeleni imali noma kwakwenzakaleni kanjani. Nangu kodwa udade wethu uyikhulumela neqiniso. Lesi asazi ke mhlawumbe ngelinye ilanga bazothi bafuna umkhonyana ukuthi ezolichaza udaba. Kodwa mina ngidlungisa indaba. Mhlawumbe kobasiza ke futhi nalokho ukuthi beze nayo indodana yakhe. Engalokho eqhubuma ngekhanda emlethala lo mlingani wakho wena makhulumthetha kakhulu angilala mafoni. Mtshela ukuthi akhulume nendodana yakhe ke. Mthetha kakhulu ngeze ningithole vele mina mangithanda. Uyabaleka uhamba uhobo, uhamba uhobo. Ngeze ningithole vele mangithanda ngithola ngoba sengithanda ke. Hayi wangifaka enkingeni. Ngithola mase ngithanda. Wena mama tshela umlingani wakho lo ukuthi akhulume nendodana yakhe ukuthi kwenzakalani ngezimali lezi abayifunayo. Mina ngingakho bengangifoneli nje mina. Bayazi ukuthi ngeze beyithola uyazi futhi kayona indodana yakho ukuthi leyo mali imali yami lo 5000 mhlawumbe bazowuthola I'm not sure maybe ngizobanika uhamba ucingwa nje awusatholakala ucasheleni ngeke enze ngithole manje ngithandi ngichazile Nkosi yami story ngiyasithola ngiyasunderstand ukuthi kwenzakalani ngiyabeza ukuthi udaba labo lungena kanjani manje okungenzeka angifuni ukucindezela usisi angikudayise futhi uyangizwa manje ngifuna ukuvala ishow manje okungenzeka ngempela usisi wamnika imali okungenzeka futhi usisi uqamba amanga but ke sekufanele njengamanje sithola umkhonyana ekhuluma iqiniso ngoba nawe uyasaba manje umlingani wakho ubhizi ukutshela ngeinsuku ukuthi ziyahamba insuku imali usayidla endanda angithi usho njalo so kufanele sikutholeke lokho kumkhonyana ukuthi kwenzakalani uyaqhubeka nale process akatshela uma wakhe mangasaqhubeki makuthi lo bafuna umganisa ngenkani asikwazi futhi ukunqaba lokho kodwa ke intombi zamanje akusaqaliswa ngenkani usisi bakuthi ngampela kunemali ayithatha kuye akayibuyisele usisi uyibuyisele kubona ngicabanga ukuthi udaba njalo babukeli bami emakhaya ngicabanga uyivala njengamanje sho mawami mina isitori sakho ngizizwile udade wethu lo inhlonipha yikho akafundisekile kodwa ke ngikhaleke ngane bazali ingane mazinji njoba ngikhuluma nje mazinji khuluma naye ngafuza nechefesi ingakho kugcina ezinye izinto ziba zisidunga kodwa ke ngifisa ukuthi kulungiseleke asithole umkhonyana nena uzosinika umhlahlandlela ngoba sizogcina silingana kanje sidlala lesi sigebengu sakho mama ngiyabonga kakhulu ungazongibiza ke futhi wena budi ngesigebengu sizosilungisa lesi story eMzansi reality kukhona singa understand kahle ngoba kuyaphikisana usisi uthi uyena wayilobola hey angiyeke ukuyilobola hey madoda asambe mama